Mondays at 7. Talk to Arlen. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Sithini isintu ngomphefumulo womuntu osuke FM Gwaqeni kumbe esigangeni. Kukhona ke ukuthiwa ukulandwa komuntu kwenziwa ubani, kwenziwa kanjani, nakhona yini engenziwa uma kwenziwa lokho. So let me introduce ke the panel enginayo to help us understand le ndaba yokulandwa komuntu eshonele ngaphandle, ingaba isemgwaqeni kumbe nje esigangeni. We have ke uMlondi Magubane, umthandazi nosazi sesintu sinoku-invite on the show. Magubane sekubingelele gagasini. Wow siphamso kodwa siqhuma simangazo uyabingelela. Siyabonga kakhulu uMagubane ke lo wena bese eduze ka Magubane kuzoba ke noDokotela Mnikathi Dlomo naye ungumelaphi sekubingelela Dinako. Ngiyabingelela Sohlaza, ngibingelela lo producer, ngibingelela abalaleli emakhaya nababukeli be-YouTube, ngithi amen. Okay. Bafethu into lena eyaziwayo noma ungazi kodwa uyehuzwe ngakho ukuthi umuntu uzongeniswa kumbe uzolandwa kwi-scene yalapha suke ephumele khona umphefumulo kwenziwa kumuntu osuke njani lo ekutheni uzolandwa azofakwa ekhala kubo. Sohlaza uyabona if ngizo elaborate kancane to what you are saying. Uma ulandwa umphefumulo womuntu kufanele kujulwe ngaye. Isikhathi esiningi uma abantu belanda umphefumulo womuntu baye bewulande la osukuphelele khona bese uthola ukuthi awulandekile kahle ngoba basuke bengenalo ulwazi lokuthi lo muntu ubekade yapi. Kenzeka umphefumulo womuntu Sohlaza uhlukane nenyama ebese yena spiritually angabe aware ukuthi useshonile ebese eqhubeka nohambo lwakhe. Ngishiso yini lento kunomuntu okashone ebese elandwa endlini ebese kodwa abakubo bamphuphe esemsebenzini esebenza. Lo muntu ispirit sakhe nasuke sikuphi sisuke sisemsebenzini engekho aware sekufuna manje kubhekeke ukuthi lo muntu kade eshona ubekade yapi. Okay. But now coming to what you are saying wonjani umuntu olandwa ngehlahla umuntu osuke esihambile emhlabeni bese kufika la ekwenzeke khona inhlekelelo noma ingozi bese kushiye kuthiwa ke sipawupawu sizokulanda manje umphefumulo wakho sesiyawuthatha sesiyakuphi ekhaya asambeni ungapheleli la ungasali ndawo futhi. All right. So yenziwa kanjani le process ke nangu Magubane ichaza kuzokwenziwa njani kuzokwenziwa before afihlwe noma into esangenzeka futhi aswashona mhlambe last year makutholakala ukuthi kunesikweleti esifunekalayo. Sohlaza ngiyithanda indlela ubhuti ayichaza ngayo. Kubalekile ukuthi sikwenze before simehlise. Ngesizathu esisodwa sokuthi ikhona lento yokuthi ngalesi sikhathi umuntu edlula emhlabeni ziningi izinto nezigaba umuntu adlula kuzona ngalesi sikhathi umoya uhlukana nomzimba. Now asikwazi ukubheka thina lo muntu kade simazi umnikathi Dlomo sibe bhlungu sikhali. Ikhona iprocess umnikathi Dlomo asuke kuyo. Ile process ke yakamoya esisuke thina silandela kuyo ngaleli hlahla noma ngesimo sehlahla umoya wakhe. Now kubalekile ukuthi siufice ngalesi sikhathi mhlawumbe singakamehlisi ukwenzela ukuthi siconnecte naye maduzane to avoid lento esho ubhuti ekutheni mhlawumbe omunye uzomphupha sesemsebenzini because asifikanga on time and say mamnikathi Dlomo udlulile la kade uye endaweni ukuthi ubuye eThekwini sesiyakubuyisa manje sekhaya la umzimba wakho uphelele khona kodwa umphefumulo wakho siyawubuyisa. Kubalekile ukuthi siuphuthume ngaphambi kokuba simehlise. Ngani na sizoba nenkinga mase siyomlanda years later. Yeah, so ubanike kumndeni ungaka okuyena umuntu okumele ukuthi ayilide leyo process. Ngiyacabanga ngeke kuyina nombani. Sohlaza isikhathi esiningi kuyaye kube umuntu osuke eyinhloko ekhaya noma osuke mhlambe eyilunga lomndeni mhlambe umoya osuke eshisa impepho. Uyena oyiphathi lelo hlahla bese kuthiwa akahambe ayomlanda. But now Sohlaza ake ngene kancane kulento eshona. Kenzeka mhlawumbe uthola ukuthi umuntu ushonile
kodwa lo muntu ozomkhulumisa abazwani noma mhlawumbe akaza zamthande. So kubalekile ukuthi sike simeke manje ngokwe protocol ukuthi uma umuntu eshonile kufanele kube inkosana noma kuba ake sibe ubezwana nobani ubani akade ekhuluma naye ezwe esaphila lo uzothi mangabe selapha ebesefika eyamnyakazisa ngokwangempela ngoba sohlaza lento ekuthiwa ukufa ayikho. Kuba nje ukuthi kuhlukana inyama nomphefumulo kodwa mina ngiseyimini umuntu engihambe ngimthanda na manje ngisamthanda manje abengamfuni angimfuni ngeke ngimlaleleke umuntu kade engamthanda kodwa akangihole ngekhaya. Right, i-conversation ethu namhlanje we are discussing i-process yokulandwa komuntu mayishonele ngaphandle engozini kumbe kube umshophi nje wenzekile, and then my guest is umnikazi Dlomo kanye ke noMagubane uthini wena ku 0861 596 ungasilandela kwi TikTok page yethu ithi Indaba on Gagas, and then we have a new page also Facebook elithi ke Indaba with Alex, and ungeke na ku VN ungithumelele yona usende a question noma kuphawula. The number to use yokuthumela i-voice note is the one 063 83 99959 063 83 99959. Kwenziwa ngaleli hlamvu leli kade kulandwe ngalomuntu leli hlahla maselithathiwe ke wazofakwa ekhaya cause kweminye imizi kuthiwa balifakwa phakathi kokunye kuthiwa lizobekwa endlini yangasenhla kunokuhluka kwembono lapho. Umthetho uthi sengilanda kudala ngokwesintu. Umthetho uthi ihlahla lingene emgodini. And ihlahla lingaya endlini yangasenhla noma lisimelelwe lapha ya esibayini. But I challenge esikhathini samanje sinenkinga we you'll find abantu who says asina umsamo. You'll find people who say oh ake ngenze nje isibonelo. You'll find ukuthi la ekhaya umalume uhlala nomakoti akamlobolile endlini yakhe uaunt upheka nezingane zakhe. So ukushona komuntu kulo muzi ngeke kuvinjwe but indle yangasenhla ayikho. That is when then kwasekuthiwa ke ku safer ukulifaka emgodini. But umthetho uthi aliyi emgodini ngoba lokho kuvulela izimo whereby noma ubani angafika azothwebula lo mphefumulo walomuntu ekade sesulandile. Kanti to protect lo muntu muthatheni nihlahla nilifaka endlini yangasenhla nimtshela ukuthi linda lana ke manje umphefumulo wakhe ekhaya sisazokwenzela idina wena lakho lokukukhuphula. Okay. Indaba on Gagas 0861 596 596. Anonymous kwindaba eGagaseni eRichmond ekhaya. Njani kutomsala lapho nabahlonishwa uZomo noma isister lapho ubani nje my sister uDlomo my brother yena uMagubane komo sure ngiyela nombe awukayihle zacela ngiseRichmond cha ngibuze la nami ngoba ngikhona into iyangida nami lana khona umngane wami oke washona naye ngengozi ya kodwa ingozi yokugwazwa ke so i-process yangoba isuke ethelile eza khona lapha emakhaya yalidwa umuntu angaphandle oyena ngishilungu lomndeni ayekhona amalungu omndeni abafowabo abancane naye abadala naye yena omncane nabanye ke nje okazi but ngaconfuse ukuthi lento yenzeke ngendlela nje ilidwa umuntu angaphandle ongathini omngane nobhuti wakhe omdala lo umngane wami lo. Okay so akuyena umuntu wefamily umngane kabhuti wakho nomdala. Yebo. Okay. Mase ngizwa lo process besuka beza ngala ngwane ngizothama manje umfuni uyamtshela ukuthi usethe umfuni othize manje ungasali la injalo yini ngempela. Okay so idonsa phakathi the first question ke kuzoba ile ukuthi who like in this case kwakuthiwa ubhuti or a family friend or something, and then lesibili ke ukuthi makufika endaweni yomfula kufanele ukuthi umtshele izothathwa ke umakhosi leyo ukuthi ngiqale kuona ke inkomoso. Sohlaza yabona masikhuluma nge-family friend akakwazi lo muntu ukuthi anganyakazisa umuntu ongasekho ngoba amathongo nje aqala abuza ubani lo manje osesiholela umzukulu akaziwa, so kwaba yiphutha elikhulu ukuthi yes
ngiyakhumbula ukuthi wathi ke Nkomose kufanele kube umuntu abebetholana naye ngokomoya so makuthi ke konke la ifamily ubese udubile wahamba wathi la ekhaya vela nisangifuni imefikile usefikele kamngani wakhe lapha so yena umuntu ebeconnecta naye lo but akayena isihlobo sala ekhaya. Okay, Sohlaza if usho kanjalo ake sikhulumeke uzokwazi ukuthi amthathe lapha le ekhona kodwa akakwazi ukumfaka ngaphakathi ekhaya usengambeka mhlawumbe kuphi esangweni then sengawuthi ke amalungu omndeni ke ase take over. Okay, igodlo ngeyigodlo. Yes but sikhuluma into eyi1 just to add kulento eshiwo uNkomose, it is also possible in this case where mhlambe umngani can be part of entourage leyo kuthiwa delegation but kubalulekile ukuthi kwi-absence yokuzwana kwabantu bomndeni if ungizoyiBhayibhelini ngokufa kwenkosi uHosea ngambona uNkulunkulu kukhona ukuthi ukudlula komuntu emndenini ebese kuvula igebe lokuzwana kwabantu. Ibalulekile lesisimo sokuthi sithi bhuti uwena omdala ubungazwani noma mnikathu udadweni. Isikhathi ke manje sokuthi ake siye endlini yangasenhla siyobhula umlilo kushiza likwazizala ekhaya. Beyizwa leona kunokuba kungenelele ama outsiders ngoba njengobesho azogcina eseba nenkinga mekuziwa othongeni ukuthi how come then are we having an outsider ilide ientourage ezakuthina wena uzothulwa umuntu esingamazi ngoba nakuzwana nawe. Why can't you make peace like aya ngokushona kwakho? So use leso simo to resolve I conflict ye family. Ukhaye uthi uya ezwe kuthiwa mase kuhanjwa ke naye umuntu sekukhulunywa makudla lwendaweni yamanzi kumele futhi reportelwe. Why kwenziwa njalo? It's possible because sinamathonga kunedlozi lenzuza idlozi lamanzi lelo kunedalwa kunedalwa phakathi kwemndeni nemndeni uthola ukuthi idalwa zemndeni zizike nedalwa zenzuzo emanzini. Kunesikhathi la uthola khona ukuthi mhlawumbe umamnikathi idlombe jwayele ukupaka emakhoneni nemoto ashaya obhiya bakhe sesiyajika ke la mamnikathi siyongena ekhaya isekhoneni la isitoleni esukuthi kwaNkomose siyadlula la ungasali ngoba ubejwayele ukuhlala lapho ngoba phela lo muntu ukhuluma naye samuntu ophila hayi nanokuthi ngoba umoya wakhe uyaphila. Uma siwela ke lo mfula akangasali nalezi idalwa sezizomkhwitha Elia engakaziki yena kuphi kwelamathonga. Sikuzwele sibonga kakhulu wena Khaye. Ngosanda kujoyina sikhuluma ngeprocess eyenziwayo esintweni. Umuntu ushonele ngaphandle ubulewe kwaphuma umphefumulo kusafanele azofakwa ekhaya isintu sithi ke kumele kube khona isiko elenziwayo lokuthi akalandwe akhulunyiswe azayofakwa ke ekhaya. I have ke ama expert esintu amabili uMagubane kanye ke noDinango. Ukwindaba eGagasini siyakubingelela. Hello? Yes sure but ukwindaba. Ninjani? Si right kunjani kwena? Siyaphila baba ukhuluma noXolani baba. Yes Xolani. Ngifuna ukuzwa la kule party yokubizwa komnikazi womphefumulo angizwi into leyo party leyo. Wenziwa njani? Yokubizwa komnikazi womphefumulo kuNkulunkulu. Ukuthi make sekukhulunyiswa umufi la ashonele khona eyofakwa ekhaya umnikazi womphefumulo ufakwa phi kuleyo process? I think question isho kanjalo kutheni uthi akezwa ukuthi uNkulunkulu we haven't touched that part. Mhlambe before an interesting way of asking a question. Tell us what you know ngokwazi kwakho. Xolani. Okay. Shit, sorry. He's gone. Ithini leyo part? Sohlaza angithi uyabona manje umphefumulo thina njengamalungu omndeni siyahamba siwulande la okade uphumele khona bese sifika nawe ekhaya. Ingakho kuke kube khona inkonzo yokulindela. Ila asikwazi usicela uNkulunkulu eqeleni kodwa umphefumulo uma ususekhaya sesiyacela ukuthi ke manje uNkulunkulu sicela wamukela umphefumulo wakho manje usuza kuwe uhlanze ukufanele ubeke endaweni yakhe njani engcwele. Okay, ngicela ukuthi uphendulekile ke uXolani. Indaba onikakasi siqhubeka and ngizothatha ke nama VNs. Please mawuzothumela iVN engazothi ungavela ushaya nje impushane uzeshigama ungene kuyona and ngeke ngiwadlale lawa uthola ukuthi kuzwakala iradio ngemuva nangu noAlex naye uyakhuluma khona lapha because ibuye ingazwakali kahle. So nje there is a lot you can actually say ngo 30 seconds.
Ulando kanjani umuntu mangabe ebulewe noma wafake kwi-accident 0861596596. My guest is uDokotela uMnikazi Dlomo as well as isasesintu spiritualist uMlondi Magubane. Indaba ke uyayithola. We are currently live kwi-page yethu ku TikTok. Follow us and na ungabeka nombuzo wakho noma uphawule khona lapha. You can also use the Facebook page le at Indaba with Alex. I'm taking calls ku 0861596596. Indawo ezengizaziyo oyothi modlula khona kuthiwe kakhulukazi ebusuku unciphise ejubane mozohamba kuzo ngoba kunabantu ababeshonele khona abangalandwa ama families abo so sekwaba nje indawo yama accidents kuthiwa ke yilezo ibhoke ezisuke ithatha imphefumulo yabantu edala ama accidents njalo njalo izinto ezishoyo lezo iqiniso le Sohlaza nanoma imuphi umuntu onganakiwe ugcine senolaka if ngizonokha la eminyango ngicela ukungena ningangivuleli ngicela ukungena ningangivuli ngagcina sengiba nolaka ngicina sengingquzula sengifuna ukungena ngenkani so nale mphefumulo yalabantu le egcina ingalande kahle ngengozi igcina sinolaka ngoba isukusifuna ukubuyela ekhaya so ulaka lwabo ke manje bagcina sebelehlisela kuphi ke manje nakubantu abasuke bengenacala bagcina sebedala ingozi ngoba ngingedwa la ngibhorekile ongcono sifle sibe baningi esihleli khona la nangakini hawiki khona indawo enjalo. Exactly. I once made an example about that place I think a year ago and after lemkhuleko I want to go back kulembuzo wabhuti kade ethi umnikazi womphefumulo sikamthinti noma ngezugqila kakhulu uyitopic on its own because lapho sihlezi sikhuluma ngendaba ze spirituality is very deep and spirituality is very diverse. Ukhumbula ukuthi lo muntu okade esizomlanda ngehlahla une spirituality sakhe noma une direction yakhe noma unabagadi bakhe noma unemimoya yakhe kwayena ekade imphethe. Understand? Uma sothi thina siyolanda umnikazi womphefumulo kufanele thina siqale simguide ekhaya ebese labanikazi bakhe noma iconnection yakhe kade nayo isaphila ye spirituality because right la sizokhuluma ne spirit one realm le ebesingayazi ebekwe yakhe kuphela. Thina soyigada in a sense ethi siyisa la kade jwayele khona ukuthi noma ngathi uyasebenza noma sikhuluma nayo thina soyilanda la kodwa ukuthi yena uphuma uyapi from there ngoba kunabantu ekuthiwa akakafika umuntu emadlozini noma idlozi lisambeke ngaphandle that is spiritual realm I'm talking about. So if we talk about indawo la abantu belale khona bangalandwa la ngenza khona isibonelo ukuthi kwaze kwayamakholwa ayokhuleka lapho emveni kwalo mkhuleko which is when we contacted umnikazi manje wokudalwa komuntu ehla ama accident in that area. That was going to be my next question ukuthi masesithandazile waba khona inmehluko noma ngathiwa awaphela because it's a high accident zone umgaqo mobi labayana but it's not as frequent as it used to be back then after their parade. I can already hear my 2008 well sesiyazi isizathu ukuthi umgwaqo is not being maintained so hence kuba nama accident. Exactly, they'll flip it around. Sure uthatha uSipho Mdlolo nawe eNewcastle Sipho. Yebo sanibona studio. Sure mfethu kunjani? Siyaphila. Yes. Nginembuzanyana la cishe 2 mithathu. Oqala umuntu oshone ake ngithi nje umuntu odudulelwe emotweni emgaqweni. Yes. Right ngifuna ukuthola ukuthi imoto le adudulelwe kuyo kwenziwa kanjani kuyo. 2 ulandeka ngendlela yini la ashonele khona noma ufanele kube imoto ethethenzelwa kuyo umphefumulo wakhe la uphelele khona emotweni noma kufanele kuye kwisini la ashonelwe khona. Okay, ngiyayizwa question yakho but ngiyayizwa. Yes, ngiyayizwa fine asiyeke ku question number 2. Number 2 ngisacela nje ukuhluka nje kancane. Ngoba niphatha indaba le yehlahla. Umuzi ake ngikhulume nje ngekhaya beli nabantu bekunendlu abantu abadala noma bekunendlu lade kubeke khona amahlahla lawo. Yes. Na umuzi sekutholakala ukuthi lo muzi uyaphela. Kwenziwa kanjani ngale hlahla leli elisele kulowo muzi?
liyagqitshwa lapho noma lenziwa kanjani mhlambe lo muzi uthengwa abanye abantu wenziwa kanjani lo muzi. Alright. Imanjalo mfethu. Alright. Zoqala kuwena wena Dinango. The first question la ukuthi lo muntu ulimale engozini yemoto kusho ukuthi udutshuliwe so kwenziwa njani kwimoto ke yona uqobolwayo. That is why kwi scene it's very important ukuthi umndeni ube khona. Because ukhumbula ukuthi isini if we talk about imoto we can talk about umhlabathi then or utshani la umuntu ephumele khona, so the car obviously will have to go back ekhaya. So if umuntu edlulela thina sikhuluma ngesini indawo la edlulele khona ibusemotweni ibe ukephi ukhumbula ukuthi kwayona le moto before ingene ekhaya izogeza ihlanjululwe kwakuyona futhi uzotshela ukuthi phuma manje kule moto uhambe kodwa before ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi imoto ithowe at the same time ithathu yobekwe ekhaya uyayibona leyo but yena siyomthatha la ephumele khona la kade kumkhona imoto naye wadlulela khona but imoto iproperty yethu ke ekhaya yize umnikazi idlome ngasekho edlulele kuyona sizoyithatha siyise ekhaya kodwa nakhona kule moto sizokhuluma sisho ukuthi but nayo futhi sihlambulula ayikwazi nayo ukungena ekhaya sinamachaphazelo egazi lomuntu odlulele kuyo. Okay, so i-question ke yesibili ka lokho zakasipho ileke ethi ke sebeyawudayiswa umuzi bekunamahla ihlamvu lelo lenziwa kanjani ke liyagqitshwa na? Yeah, ukhona angithi akufuna sibuze manje nje laba bewudayisa umuzi bona bayapi because they won't be homeless. Umndeni uphelile baba akasekho abantu bomndeni kahle. All right. Ngibuza ukuthi ngalo rukhunja le ake ngithi ishobo zami abasekho labo bantu manje. Okay. Yeah, icacile. So if kungasekho umuntu sohlaza awukwazi ukuthatha amahlahla akwesinye isibongo uyowagcina ekhaya. So kusho ukuthi manje entweni kanjalo sekufuna lawo mahlahla lawo ambele umgodi aqitshwe. Okay, kuyona le property senishiya. Cha kwenye indawo. Hayi kwenye indawo sohlaza hayi kule property. Ngamanje ngithi manje lamahlahla bayawakhipha bona. Yeah. So manje awasena ndawo okuhlala. Okay. Sekufuna manje bahambe bayowagqiba ke noma esentabeni ahlale khona lawo mahlahla ke lawo. I don't know noma yaqonda yini. Uyazi ukuthi like isintu nolwandle uyabo amathe nolimi because uthi use beach uvela uhlangane nje elwandle nezinye izinto then leli ihlamvu ngoba lomile lifunani lizontanta la awazi noma izimo ezisuke zinjena yini. Sohlaza ulwandle lisizinda samathongo amanzi. Ila khona kwenye inkathi abantu abaningi uma benqena ukuyemanxiweni abanye they normally go to olwandle bayowasamana khona ini amathongo abo. So in that case njengoba uyithinta nje if bengaligqibi entabeni they can take it to olwandle bafike besho ke sicela kube umhlaba wenu wesibili enizophila kuona ngoba ayikho indawo esinganibeka kuyona. Ubani loqhibayo ozobeka mase kuthiwe ekhaya sesiphele sonke ubani obaqhiba njoba ethu unkomo kusho ukuthi is the last surviving member. Is this one person that is umndeni uphelile ubani oqhibayo lo phela use ilo dayisayo ubani lo dayisayo oqolana ubani odayisayo uma sizothi umndeni uphelile ubani ogqibayo ubani odayisayo. Okay, dikhumbula nje lo guys khona imndeni othola ukuthi kunomuntu othi sekhaya la kanti uyi step child sakhona kodwa uyazazi ukuthi akabelong la. As a stepchild, why can't a stepchild akhe ikhaya la ka stepdad? Yeah. Ngoba amathongo angithi ayamazi amsingathile amkhusela amondla manje usewalaxaza kanjani yena. Yeah, well khumbulani ukuthi kunale dynamic ehlala show amakhosi ekutheni endaweni zezomakhosi akekho umuntu onomuzi wakhe so ma umuntu esehamba kufanele ngawudayisa ubuyisele khona. Exactly. Kuningi nje kwenzeka. Yeah, but I hope uzophenduleka indaba nje ethi ayijule leyo. It's a topic on its own. Yes. 0861 596 596 indaba on Kakasi, the views expressed on Indaba tonight kulolu hlelo are not necessarily ama views Kakasi. Okindaba sekubingelela? Yebo. Yes sir, sekumukele Kakasini.
Hayi uDaba lo eMlazi ngingene uhlelo selophakathi ningixolele makwenzeka ngiphindisele emumva Okay. njengomuntu okuthiwa uhambe ngengozi ngalesi sikhathi eseyolandwa ngehlahla usuke umndeni usugezile yini umkhokha nesidumbu umzimba wakhe usuke usugeziwe yini ngokosikompilo lomndeni. Okay. Makubani? Sohlaza angithi uyabona uma kolandwa umuntu la esuke eshonele khona. Umzimba wakhe akakwazi ukuthi lihlahla lingene ekhaya umzimba uselemuva. Yeah. So kuye kuvayo khona bese kuyiwe emakhazeni bese kuthathwa umzimba wakhe bese kuyiwe ekhaya. Ekhaya ngaphambi kokuba kungene ngaphakathi kukhona lembuzi ekhulunywa ngayo ukuthi izoba insipho ebese kuphunyelwa nawo ngaphandle bese kukhishwa inyongo negazi nomswane bese kuqalwa ngehlahla eliphethe umphefumulo wakhe ukuthi ke wena uhambe ngokuthi nokuthi lo mphefumulo usawuhlambulula bese kuhlanjulwa yes yini noqhubeka Nkosi ebese kuhlanjululwa ke manje nomzimba wakhe ukuthi umzimba manje uyavalwa amanxeba noma ingozi negazi ngaphambi kokuba kungena ngaphakathi ekhaya leyo mbuzi ayidliwa iyagqitshwa and uma kumenyeza umuntu ongasekho Sohlaza akubalekile ukuthi igama lomuntu balibize kathathu ngoba kuyenzeka umuntu umbize kanye bese ngakuzwa kanti umphefumulo womuntu mangabe ubiza ufuna umemeze kathathu ebese eyezwa. Oh nesithwebula kanjalo ngani Awukadluli nje Saphila. Okay right sure so uyayizwa but iyacaca Nekodwa ke angekezwa ke umndeni wona usuke usuvalile yini umkhokha noma nawo ugeza kulo mswane negazi nenyongo. Okay no angithi ke manje la sikhuluma ngokufihlwa komuntu then uma sekufihliwe kwaqedwa bese kuyahlanjulukwa uma sekuhlanjuluki yila esekuzolandwa khona imbuzi ke manje yokuvala ini umkhokha ngaphakathi ekhaya. Nayo okuzogezwa ngenyongo nomswane wayo Baba idliwe ke yona mhlawumbe cha akithi imbuzi izaqhetsha cha Sohlaza asike sikhulume lento so kwenye inkathi imbuzi yokugeza makuthiwa kuvalwa umkhokha ekhaya abantu laba bangaphakathi egcekeni banokungayidli leyo mbuzi kodwa iyenzelwe abantu bangaphandle leyo mbuzi leyo Sohlaza ayilingi ayilali futhi esithebeni iyilale esikhumbeni sayo okay idliwe nje mangicela ukuthi ithathe yogqitshwa. Okay usalandela njalo mfethu ngoba ngihamba nawe la hayi ngilandela kahle kakhulu. Okay yes ke mnikathi Yes ngifuna ukuvumelana nobhuti ukucacisela umne wethu lokulayini ukuthi le process yengozi yenziwa ngaphandle kwegceke ayiqali faka umndeni kuqala ukhumbula ukuthi leya process njengoba siyenza phandle kwegceke uma sizoyivala lengozi senze yonke ila umuntu usezongena khona egcekeni ibe sifihle egcekeni usezofihlwa ke ibe sisazoya emathuneni uzophuma kodwa inkonzo izoba la ekhaya then sesibuyela kwi process ejwayelekile okungangokuba umuntu noma ngakuthiwa akashonanga ngengozi sesiyageza njengomndeni vele. Okay Yes ngikhola ukuthi ucolisekile hayi kakhulu angiyibongele siyabonga kakhulu nathi indaba ongakase itopic yethu namhlanje sikhuluma ngento eyenziwa isintu makushona umuntu ngokulimala mhlawumbe accident noma uattackhiwe but kwaphuma umphefumulo ngaphandle so kufanele thalandwe umphefumulo wakhe uzongeniswa ekhaya yini eyenziwayo so amaguest ami uMagubane kanye ke noDlomo inamba 0861596596 nasi question bafethu sila iKZN nje ungathola umuntu wasolundi kodwa isigameko senzeke Northwest right so kwisimo esinjengaleso kuzokwenziwa kuzolandwa le mgomo njengoba injalo ngoba uma ubuka the practicality of it kuzoba khona itrip mhlawumbe uzogibela ibhasi kumlanda makuthi awunayo imoto ezosuka ngqo iziyofika khona eRustenburg kumbe uzogibela kabili uyogibela eOR usuke OR uyokwehla yabo ngiyafisa ukuthi siyibheke ngoba kukhona le nto ukuthi abantu bacabanga ukuthi asizenze izinto ezisizulu ngoba manje isuke bese zisibopha izandla kakhulu ngifike nje singaba realistic wenze njani esimene sinjalo Sohlaza ake ngishayeke manje injula
esimene sikanjalo sike sithi mhlawumbe lo muntu yena kade breadwinner uyena kade ondle ekhaya sekwenzeka ke umshophu siyahamba emhlabeni lemazweni akude surely ngeke zibe khona imali yokuthi imlande lapha ngoba yonke into suke ifasile so vele lo muntu usuke enethonga lisuke limgadile lisuke lihamba naye yini thina sesiyenza manje akuthunyelwa political losha kuphela sesikhuluma thina nethongo la ekhaya ukuthi ke manje nina osibani bakosibani umntwana wenu uhambele emazweni akude amandla ukuthi simlande thina awekho sesicela ke nina nihambe niyomlanda siyanithuma manje ukuthi nimlande lapha ekhona bese nimbeke esangweni sikwazi ukuthi na senze u1 2 3 4 phambi kokuba thina simfihle noma simhambise emalibeni ngoba angithi lese mhlambe uhamba umsombuluko sholo uzongcwatshwa nge weekend umndeni ke manje ngaphambi kokuba umfihle ngoba isidumbu sona sesikhona abakhulume nethongo manje khona into sohlaza ekisho abantu of which mina I normally disagree with it uma bethi impepho uma kushoniwe ayithintwa yabo impepho sohlaza iyithintwe kodwa hayi ngoba usuku uhlaba wenza umsebenzi kodwa usukubikela abanikazi bomuzi ngesimo enisuke nibhekene naso ukuthi manje kukanjani mangabe sekukanje ebese lona ithongo liyahamba liwulanda umphefumulo wakhe la usuku khona liwubeke esangweni then seningawuthatha ke niwugeze niwuhlambulule kanye nesidumbu sakhe yes I know iyacaca Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Yeah, Uhina is joining us from Namibia. The TikTok page yet siyabonga. We can see. And then there is Umthandeni Gama. Ethi kwenziwa njani ngomuntu osuke ezibulele yena but ayibulalele endlini. Usoba khona isidingo sokuthi umphefumulo wakhe ulandwe nje bakushiwo. Ula angithi the core of this topic umphefumulo olandwa from the scene of the accident so yena ula uyafana nomuntu odlulele la due to natural causes but the difference between labantu abawu2 okwenza ukuzihenga akubizwa nangengozi it's not even an accident leyo nto ongangokuba I suicide is not even covered by most of the insurance companies amabomu leyo nto ichilo ubugebengu nje osuku umuntu asifaka kona and umuntu owenza njalo uyashaywa nje abuzwe salapho ukuthi lo mkhokha lo osilethela wona o1 ngoba into enjengaleyo ayavulwa ama platform okukhuluma ayavuma ama platform yokuthi mawunenkinga thulula yebo ko asiphili emndenini efanayo omunye umuntu kathwala umthwalo eyedwa agcina abone leso sinqumo kodwa sis encourage that is why even go ekufeni uyashaywa mawenze leyo nto ngokusiko I see discuss as a topic nje ukuthi kwenziwa kanjani and then I see also uchicken ethi ngilalele nje banikhuluma nje kusho ukuthi ke sakwenza ngendlela because ubaba washona ngesibhamu and then imbuzi ke yokwenza lo msebenzi sayihambisana nomfula so sho sayidliwa kwenziwa kanjalo all right sure Indaba on Gagasi we see you bhekani shabalala on TikTok and then ke use Glencoe listening to the show ngizothatha uMuzidladle Lundi sabona Muzi Yebo mama njani sure mfethu siyakumukela Gagasini ya mfethu hayi asibongo Muzi uyivulile radio yakho okay but awuthi ngivale at 7:45 ukundaba eGagasini ngesikhathi uMuzi esavala iradio yakhe ngizobe ngithatha uLindiwe ngcela respect sabona Lindiwe Hello njani futhi siphilile unjani wena Iphile nami benginombuzo la Yes Yebo abantu abadala bakwe enye indlu so manje isiyadilika besifisa ubathatha sibashe kwenye indlu engenzansi singenza kanjani ukuze sibathathe mhlawumbe khona singakwenza nomhlawumbe singakhuluma sithini cha sohlaza kulula ukuthatha nje ikhandlela nishisa ikhandlela nempepho nibe ukuthi cha indlabo nifuna ukuyilungisa bese niyabathatha niyobafaka kuleyo ndlela nobafaka yona so what normally happens ukuthi uma abantu abadala nibasusa kwenye indlu nibahambisa kwenye kufanele nibe namandla mhlambe weinkukhu enzo manje bafaka lapha bese nibaphosisa isobho uma emaningi amandla lingathenga imbozi nibaphe ngisho isithebe ngoba abanyakazi nje mahala bese kungabukhona okwenziwayo
Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. All right, and then on the socials I see uSenzo Mshana ethi uma umuntu edlule ngesikhali uyalanda agezwe and then bese yahlanganiswa ke nomndeni. All right, and then bese kuzokhona uSibunto Mbela ezothi uNkulunkulu uyabuka nje uyasho naye ngenhliziyo ukuthi engabe bawazelapha umphefumulo ngoba into yami leyo. So I think ilandela ke umlaleli beke washo earlier ukuthi umphefumulo ngokaNkulunkulu. Ithi ngibuyele kumuzi ke Olundi esho muzi ithini question yakho? Yo ngiyangibuza lapha futhi ukuthi kusuke kwenziwa yini ukuthi umuntu mhlawumbe mayihambe ngengozi mhlawumbe esiduduliwe noma kwaziwe thola ukuthi manje isidumbu sakhe asungene ekhaya sizohlala ngaphandle thola ukuthi yonke into yenzeka ngaphandle yogcina ihambela lapha ngaphandle ngisho emathuneni ugcine ngangeniswanga ngaphakathi kusuke njalo ukuthi kusuke esimane sinjengaleyo bot music suke kuukuthi mhlawumbe ochwepheshe bokuvala leyo ngozi abazange batholakale phakathi kwekhaya ngoba kubalekile ukuvala loyo mkhokha ngoba uma lesi sidumbu sizongena ekhaya lesi sehlakalele lo muntu noma leli lunga lomndeni sigcina siukhondolo vele ke kwakudala lento yayenzelwa ingakho ukugezwa kwakhe nokuvalwa kwengozi nokusulwa kwamanxeba abanye baze bacuphele khona lapho ngaphandle uma besola ukuthi kunomuntu omwemenzi kulento so yonke lento umgilingwane onokwenza negazi ngoba lo umuntu osuke ehambe ngesihluku isihluku phakathi komndeni namathonga suke sefakiwe angaphakathi kuyinto ekufanele inqandwe ukuze ingadluleli kumndeni nomndeni ngoba lo muntu mengagezwanga avalwa amanxeba lesi sihluku ahambe ngaso kuzogcina kuyinto edlulela generation to generation ayivalwa ngingozi la ekhaya so kufanele yenzekwe ngaphandle kwegceke uma lo muntu ukuthi kanjani wenzekelele ngaphandle ngoba ngisho ngathi umuntu udutshulelwe ngaphakathi ekhaya noma ugaze ngaphakathi ekhaya ngizoya kulelo lokhunjani kubalekile ukuthi egcekeni lilonke ivalwe lelo khondolo ukuthi kungaphinde kuqhuma isibhamu la ekhaya ngobani siukhondolo olubi ngoba egcekeni asiphakami isikhali akuphakami ngisho umkhondo right kezwakala ngiyezwa futhi kubuhlungu kakhulu ukubona umfowenu ehambile kade ehambile uyaba asakwazi ukungena ekhaya usehambela nangabe emathuneni lo namgcina nje phuma ihamba nakhe sehlelo uyabuze buya ngebhokisi usebekwa lapha ngaphandle engathulahliwe enzela ngaphandle asangeni nje ekhaya sekuphumela ngale futhi emathuneni no kubaleka kokucophelela lento yokuvala umkhokha uma umkhokha uvalwe kahle umuntu uyakwazi ukungena egcekeni ukwenzela ukuthi kungachaphazeleki laba abaphilayo naye angabuyi ekuthongeni kwena abuye sewumuntu onamanxeba ongahlambululekile so if lemkhuba uzokwenzeka ngendlela okuyona noma lelisiko lizongenzeka uyakwazi umuntu ukungena ngaphakathi all right indaba onegagas ngibingelele kakhulu ngibingelele lapha kuMamdlomo nalapha kuNkomoza ngiyanibingelela nje nonke studio ke igama ke nguSilindo kuhle ke ngila Richmond sacela ukubuza ukuthi ke mangabe ke umphefumulo siyolanda ke khona ngaphandla ke sithi umphefumulo ufike wabulala abantu abawu2 lo mphefumulo waleka wasela abantu abawu2 sebefile bafike naye bamthola lapha endaweni bafike bambulala lo mphefumulo siyakwazi ukuthi sulande ke sufaye ngaphakathi endlini noma khona okufuna kudlule kukona sikwenze ngicela ukubuza nje lapho okay neyizole kaSilindo kohle amsohlaza umuntu lo bekadelwa njengoba kadelwa ekulweni kwakhe na izitha zagcina zimnqobile so esimene sifana naleso what normally happens kufanele bona bewulanda umphefumulo la ukhona ngaphambi kokuba ungena ngaphakathi ekhaya ebese phuca isikhali lo muntu sakhe lesa kade elwa ngaso ebese sohlaza eyagezwa avala amanxeba bese yangena ke ngaphakathi ekhaya akakwazi ukuthi lo muntu avele agezwe engaphuciwe isikhali yena kade elwa ngaso yena qobo ngoba uma ezogeza siphethe sisengaqhuma ngaphakathi la egcekeni izwa kahle fona Alex nabahambeli bakho istudio ngicela ukubuza lana ukuthi ngengizwe kuthiwa umlahla ihlahla ehlukene kathathu umlahla nkosi ulanda abantu besilisa kanye nezingane bese kuthi umgano ulande abantu besimame abaganile
bese kuthi umthola ulanda izintombi into kungabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Okay mnikathi kuyiqiniso eliphelele nje uyibeke njengoba injalo kodwa ke esikhathini esiningi uthola ukuthi wonke umuntu usehamba ngomlahlankosi wonke umuntu usehamba ngomlahlankosi kunesizathu sokuthi lezi zinto zihlukaniseke kanjalo ngoba ngisho ngakuthiwa wabinyama akwabiwi inyama efanayo isigaba nesigaba somuzi intombi zidla inyama ehlukile amadoda adla inyama ehlukile izalukwazi zidla inyama ehlukile so kungenxa yokuthi kubalekile ukunderstanda isimo sethonga ngoba lo mlahlankosi usuku direct umuntu la kufanele ayekhona iyona channel eshoyo ukuthi intombi lezi amakhehla lawo izalukwazi lezi yes okay sizwa kahle indaba uGagasini sanibonani ntambama ku Gagas FM usiphumelele Mbathelo Evers Bank ngasemnambithi wo but Alex sabona yasilethela nkosama abantu hey ayisikhulile ngeGagas ngokomoya xolise kwelula mamnikati sawubona but sawubona yo ngithanda umoya wakho uhlale ngisho ukuthi mamnikati ngiyayifela ngayo amen into engicela ukuyibuza ngicela ukubuza ukuthi yana ke kwenzeka kanjani mangabe mina maybe for 20 years bengihlala eGoli so ngasho nelo mntwana eGoli no 9 months then ihlahla lakhe wangcwatshwa kulamathuna ahlangene ngabuya nalo ngeza lapho engihlala khona emkhukhwini kepha kuthe makufika isikhathi seCovid ngalithatha ihlahla belethe emhlane ngahamba ngikhuluma naye ngamtshela manje sihamba sekhaya ngoba isimo sesiyabheda nendawo sasihlala kiyo nje kwase kufika kakhulu ngibothi mhlambe nendawo ngayiswela ebelokhe lapha ngehla naye ngambeka la so ngicela ukubuza ukuthi ngabe into right leyo engayenza or khona iprocess okumele ngilandele ngiyabonga ngoba sengihlala la emakhaya manje lokho ngafika ngeCovid okay sorry sis okay impendulo Sohlaza ukuthi alithatha ihlahla ayena lekhaya wenza umsebenzi omuhle kakhulu kuphela ukuthi sesingafuna sibuke ukuthi ngaphambi kokuba alingenise ngaphakathi ekhaya kwaba khona ihlanjululwe lona ihlanjulwa kanjani Sohlaza uma umuntu kufikwa naye ekhaya kufanele ageze kuye kube imbuzi ukuze uma esengena ngoba asimazi la esuke ehamba khona uza naliphi iphunga angafiki nephunga elizofike bese linukela amathongo angaphakathi egcikeni kodwa yena she did the right thing ukuthi ayene ihlahla ekhaya okay assuming ukuthi ke ayenziwa ngaleyo process mhlamba amandla engekho because bekuyisikhathi seCovid and all that so yini esangenziwa manje ngoba lisekhaya la ekhona okay Sohlaza in that case sengizohamba manje bese ngivele ngiyajula nayo yonke lento ke kufanele ke manje kuvele kusale sekugezwa umsamo wonke ngoba sisuke singazi ukuthi libe ne-impact engakanani kade kufikwa nalo leli hlahla nabanikazi bomuzi asazi basuke benze kanjani so kusukufuna manje kusasekugezwa umsamo wonke alright sure indaba eGagasini Ngibingelele Sohlaza nehambeli zakho yebo bhuti Ithembe Ntiyana ngizozwakala ukhuluma noNgwane la endabeni zasenkani la ngicela ukubuza ukuthi nakenzeka ukuthi umuntu mawulanda abadala ubalanda ubamemeze usintabeni eqhumeni bamemeze bonke wona nababo ngamahlahla umlahlankosi orumphafa nomgano mawabe sifaza bomgano wamadoda umphafa bangenise ekhaya kuyenzeka nibamemeze entabeni kusiyobangenisa ekhaya okay Definitely especially ngicela ukuthi definitely wambese ngufaka question mark also because kunabantu abenza lelo siko ngoba bebalekela ingxabano zomndeni. You understand? Uthola ukuthi angisangeni kaBhuti umsamo omkhulu ngoba uBhuti uhlala khona. Hayi ngizovane ngiyobabiza entabeni mina ngiyobafaka ekhaya. That is absolutely wrong because kufanele kodwa ube khona indlela esingakhulumisana naye noBhuti ukwenzela ukuthi sifake abantu abadala. But sibuyela back kulo yambuzo ukuthi mangasekho umuntu siyobaqhiba entabeni. Sesiyobalanda lapha entabeni mase kukhona umuntu ofuna ukuvusa umuzi. Because lapha entabeni kunethonga la nomkhubulwane kunomoya wanomkhubulwane
uMqhubulwane endaweni eyiSigange eintaba. There is when bekukhuphukwa khona kuyokwenziwa isiko lokucela imvula. So lapha ikhona lento ene spirits abantu abadala ukuthi noma izinto zingahambi kahle ubone ukuthi emsamo akusalungi uyakwazi ukuyophahla entabeni umemeza idalwa ukuthi azikuzwe. So but mawusuzoletha isithebe ubalanda ubalethela ube ukhona umsamo la ungaya khona kukhona uwrong lapho kufanele siqale enhlambulukweni silungise kunokuba siyomlanda ngoba senza ishortcut. Iyezwakala. Ngithatha uAndile Ngcobo nayo kaMasho. Andile sabona? Ngiyabingelela baba Mshana njani? Sikhona futhi. Ngiyaphila kakhulu ngicela ungamoshi isikhathi nje ngoba vele ngiyabona sesihlahlile ngicela ubingelele e-studio mina umbuzo wami enginawo umkhulu wami wayesebenzele eGoli so kwakhona umuntu abaxakasana naye so balwa so wayesiyashayeka kabi washona so nomkhulu ke naye ngokuhamba kwesikhathi wagcina eshonile sike sayikhuluma lento ekhaya so indlela yokuyenza ukuthi ke siyahamba siyomxolisela umkhulu ngizwile kuthiwa uyagezwa masefaka ngaphakathi aphuca isikhali but wengasiphethe isikhali phela babelwa mhlambe ngamaqupha nje ukuthi washayeka kabi wasiyashona lo munye so mhlambe kumbuzo wami ngaba sekuthenini siyafuna labo bakulowo muzi mhlambe simxolisele nakhona emathonge nabo labo noma thina nje silungisa lokho kula ekhaya noma siyamxolisela emoyeni nalapho mhlambe kulo akazi mhlambe ngicathi ngiyazwakala no izwakela yasohlaza esimene esifana nalesi umkhulu washa umuntu washona so isandla sikamkhulu siphethe umphefumulo so ngaphambi kokuba kube khona ibona yonke into abayenzayo kufanele umkhulu benze inhlambuluko yakhe ukuthi kunesandla kunomphefumulo ohamba ngesandla sakhe ebese ebecela amathongo ala ekhaya ayocela intethelele emathongweni alapha kulowa muzi ukuze umkhulu bezokwazi bemgeze bemhlambulule bese bemfaka ngaphakathi ekhaya sebeyothi emvaka lapho ke sebeqedile bese kuyimanxa ke befuna ke manje lo amndeni ke manje lo umkhulu adala kona umshophi sebekwenza inhlambuluko. Ngizwa kahle undodana kaMaria lapha ku Facebook uzobuza la ukuthi umuntu osuke ebulawe NIU njengako Nanda kanje naye uyalandwa yini family yakubo sohlaza umuntu osuke ehambe nje ngesikhali uyalandwa so naye lo uyalandwa ngohlelo lwakhe bese eyageza ahlanjulule bese faka ngaphakathi ekhaya ngeke nilwisi NIU masenomlando all right okay ngizwa kahle sibambalana ke conversation yethu asibonge nje kuma guest ambe kade ke Makubane kanye ke nomnikathi Dlomo ulwazi nje usivula amehlo ngiwena uthile ke nalama topics watholile from here siyobuye siwenze ngelinye ilanga asithole ke ama numbers enu uzoqala ke kumnikathi. Yes ngitholakala endaweni yase Pietermaritzburg inamba yami u074 051 4679 ngicela ukuyiphinda 074 051 4679 leyo namba ke yaba nenkinga but isibuyile ngikwazile ukuthi ngisebenzise ngiyilungise no subscribe so ngiyabonga kakhulu kwakade bengisupporta kuyona no ewavelelwa inkinga ngicele eze ngaphambili azosho ukuthi khona inkinga avelele kuyona kodwa isikwe eyami manje 074 051 4679 sibuyele nambeni endala ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Dr. ke uMakhosi emnikathi Dlomo lowo Ndimakubane sohlaza uNkomose utholakala eClermont ngolwesine nangesonto inombolo atholakala nazimbili eyokuqala ethi 061 921 9881 esibili ethi 079 42 80757 siyabonga. All right sibonga kakhulu. This brings us to the end of discussion yethu ama views ke express ke ama guest ethu abekade ekhona nabalaleli as well. Isho ke ithola podcast available ku app yeGagasi and uzokwazi ukuthi ke uyithole khona. Indaba was produced by Mr Nzuza usiphelele mina ngengu Alex Okomthiyane and lolu hlelo ke ngakwazi ukuthi ulithole ungasilandela ku TikTok sine page lapha yana follow us indaba on Gagasi and then Facebook page yethu entsha yendaba ungayisesha nje ku Facebook uyithole and then ke usilandele ila uzothola khona ke wonke ama notifications and ukuthi izobe sikhuluma ngani even nama link ohlelo olusuke seliphelile. Sasa ke siyabuya sesishaya ke ezihlukile ezabantu abadala with udokotela. Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex. Oh Indaba talk
indaba zabasha indaba